Sanibonani bafowethu. Nayi into esingakaze sicabange. Uma kuwukuthi umongameli uRamaphosa uyafuna ukuthi imashi and mashi ichubeke noma-ke efuna ukuyincoma, angeke ayikhulume on a public platform. Iyo lento le esiyikhohliwe before singajaji uphakela. Angeke ayikhulume on a public platform because umongameli enamanye amazwe abhekile. I guess that's the reason why leya meeting ibi-private, and I guess that's the reason why ebetshela uphakela ukuthi angakhuluma umbhedo. It means angayikhiphi indaba yokuthi uvumelana nemashi and mashi, because immigration it has been a problem even for president. So uma kuwukuthi uphakela kunemali ayinikiwe, it's just a thank you eyokuthi mfowethu lento le migration dala ngifuna ukuyilungisa, bengazi ukuthi ngizocalaphi. Kodwa ngokubona kwami indlela wena oyenza ngayo ungayilungisa. Bamba nasi isincane mfowethu, uchubeke ngomsebenzi.